Zulu Mimkile zimhlophe ehlala sezansi siyakhuleka nabesilo ngiyakhuleka ngonogwaja ozikhundla isibusiso ke namhlanje ngila kwaDlamini ngila kumalume hayi udokotela ukhokho uvula wakithi ke lo nami engithi mangabe ngihamba ngithi hayi ndakaDlamini khona inyanga awu siyakhuleka dokotela Mncwabo uyahlehla dokotela angibikelele egwajweni ngibikelele kuwena nababukeli bakho enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke babukeli sikhona sila kwaDlamini e7334 osizweni la engisebenzela khona namhlanje kulesithathu ugwajweni kumhla ka3 hawu kulesithathu umhla ka3 hey bakithi hayi kuthathu konke kuthathu konke ngibenkala ngisebenza namhlanje dokotela njoba ngeMonday nangeTuesday ngisuke ngingasebenzi ekhaya kodwa namhlanje iMonday yami la ekhaya abantu abaningi bayakwazi iningizimu Afrika yonke iyamazi udokotela uMncwabo uyahlehla uMncwabo hlehlile mhlawumbe ngasoke sithole injula noma ukwazi ukuthi leli gama lalichaza ukuthini kodwa into engiyinotisile mangena la ngiyaqala ukufika la ekhaya mangifika la esigodlweni ngifika kunolayini umude ngithi nawo udayisa ihloko noma kudayiswa kwenzakalani umkhulu hey futhi cha kungale yomuntu hawu nkosiyami kungale njoba kulesithathu kuyilanga lami lokuqala bonke abantu nabalandeli bami emapagini wami bangihlonipha bakuhlonipha nalokho bayazi kahle ukuthi ngolesithathu beza ngobuningi beza ngobuningi futhi bangiphi isikhathi nami sokuthi ngiphumule dokotela yes njoba nje ubonile nje kunjengoba de kunjeni ngoba bangihlonipha nami futhi ngiyabahlonipha ekutheni ngolesithathu ababuye ngobuningi udokotela ohlakaniphe kakhulu nesimhloniphayo kungoqala ukuba sibe nenyanga eningizimu Afrika enomsakazo kade ngidlula nje lapha ngibona abasakazi engibaziyo imvula FM mhlambe singathi ukudlula kancane before sizongena kuyikhubalo ngoba ngiyalizwa nalo liyasho liyanuka singathi ukudlula kancane endabeni yokuthi wenza umsakazo abantu umphakathi uxhumane kalula isho ukuthini lento ngabuka nje nenselelo nokuthi ke wena Gwajo lento yokuthi mawumelaphi uthi uzonikeza abantu into yenhlanhla dokotela kodwa bese kuwe iyaqoza ngibuka ukuthi kufuna ukuphambana ngoba kukabi lokuthi udayisa icorrugate kodwa amazinyo akhayelo dokotela uyacishwa ngizwe yebo izolastolika hayi izolastolika uyangizwa ababukeli bangizwa kukabi nje akwengime la yebo bona ke namhlanje masifika la siyabona ukuthi hayi kukhona amadoda khona ngisho anempandla nami engiwasabayo khona ngisho indoda enkulu siyafisa sisangela la Dlamini usinikeze isithombe njengoba abantu befika bezofuna ukuphinda ukuthi obani la madoda enzani futhi asiza ngani khona ngisho impondo lapha ezisabekayo nami engihloniphayo ngiyafisa nakhona udlule kuloko abantu bechazeleke bathi bethatha abantu bebazi ukuthi hayi bathathana Gwajo ngizokuhlonipha futhi nababukeli ngibahloniphe njengoba nje uwabona lamadoda anamagama wawo njobe namagama wawo futhi eqiniso ke lithi amagama ayimfihlo yebo ngeke ngikwazi ukwadalula babukeli ningixolele ngeke dokotela ngifuna umayelele emathuneni isizathu wona Gwajo njobe uwabona nje mile khona awu engiwathume mawuthi ufuna umsebenzi ngiyithume ngitshethi uzohamba nobani bayazi ngeke ngibatshele kube khona athi hey yazi ekhaya kuboshwe umfowethu sifuna umlekelele ngecala angiqeda amacala mawunecala nje lihudule kodwa kumele sikulekelele ukuthi ubukeke kahle ngoba nalokuthi singabelaphi sithi siqeda amacala sinani meaning sipromote ubugebengu kwezinye zeindlela engikuyihamba kodwa uyakhona ukulekelela nasemsebenzini umuntu mayengawuthola umsebenzi umnika indoda ungawuthola umsebenzi futhi nakhona sikhulumisa indoda ethile la sithi cha uzohamba nomfoka bani bayazi abahezezi kuba kanjalo nje wona akhona anamagama futhi ayasebenza anamagama futhi ayasebenza ngoba egcine nje noma uthothi usubiza igama nje lakhe ungasenzanga ukuningi yawo bese kuyaqhela uphethe nezembe lamalume Isebenza kanjani? Ubona lesembe la sigodleni. Uyabona phela ngiyakubacancade nje ngayo. Dokotela. Kunezikhathi zakhona okay lokhu kufuna sikuqaphe, okay kufuna sikususe. Uyazi kwaje ukuthi yini into ungizwa ngithi ngivikela amagama. Yebo.
ilokhuza yini le ama-television wenu la eyawubulele umsebenzi. Yebo. Awubulele kakhulu awubulele kanjani bengithi uzongibuza. Awubulele ngokuthi abelaphi mawufika kumelaphi bona amakhamera la ugcina esekhipha iy'mfihlo zangempela ekufuna ukuthi ezijulile ekufuna ukuthi ayikhiphe nomuntu ekuyiclient. Uyabuka nje babukele emakhaya uGwajo angangibuza ukuthi nje la kulolu phondo ngihlanganise ini ngifake ini ngokujabulela amakhamera hayi ngifaka ubani ngafaka ubani hawu bese kuba khona nomunye ohamba eyozama esefuna ukuthatha umsebenzi kusizakale labo Thasi-ke laba sebethi hayi la ngifaka ukuthi nokuthi of which thina njengabelaphi akusivumeli ukuthi sikhulume ukuthi la ngaphakathi kunani futhi nokuthi lokhu nalokhu kwenzeka kanjani. Mangabe nje ngiyithulile ngathi yimi umncwabe yahletha sekuphelile. Mangabe kukhona okufunayo okujulile buya la. Yebo. Buya uze la mawufika la mangibona ukuthi kuyangehlula noma kungaphezulu sijikela ngale. Usakhuluma indaba yokujikela ngale kunevideo wayenza nenye intatheli ephansi emgodini. Yaphuma balenga bapholoba. Ngiyakhumbula leyo video leyo. Yaphuma balenga. Yafisa sidlule khona ukuthi nakhona umuntu othi uhluphekile noma unenkinga ngoba ngicathi semphela ndaba lapha. Kusuke kwenzakalani lo? Kusemphelandaba akuyi noma ngabe ubani kuya mangabe kunesizathu ukuthi cha asambe siyoqedela ngale siyofihla khona izinto ezithile only makunesizathu uyaya-ke khona ngale. Yafisa ukuthi udlule futhi endabeni mawukuthi sikhona isigubhu esikhona mawukuthi isigubhu mawukuthi khona into enhlahla ekhona njengamanje njoba kubhekwe kuyipeshali ngisho izitolo njengamanje zikhipha izipeshali siyafisa ukuthi kukhona yini la Dlamini omnqobe yahlekhe ukuthi cha mbukeli nayi into siyiphethe sondela siyayihlisa noma sikwehlisele ngentengo njengamanje sondela dokotela. Empeleni ngihlale ngikwenza lokho bayazi nje abantu bami ngihlale ngikwenza cishe ngigcine ngoJuly 3 ngoJune 3 ngonyaka ophelile okwamanje bengingakawenzi kodwa nje into engihlale ngiyenza ngiyikhiphe ngiyizwe phela nabantu bethi kwancwabe aluke libuyayo hayi kunani kanti la chazi senza ama-prize wakhona sehleli kahle asemahle ahleli kahle ngokuthi ke ngiyabahlonipha abantu nomsebenzi wami futhi ngiyawuhlonipha ngeke ungizwe sengithi nginesigubhu noma nginento yenhlanhla ngemali engaka angeke ngikusho lokho kodwa nje hayi ngiyakhulumiseka hayi abantu bangabaleki ngiyakhulumiseka futhi awuphumi la endlini ungayitholi into oyifunayo. Kunomuntu othi sengihambe izinyanga eziningi ehlukahlukene ngihamba ngifuna usizo ngabe ufuna usizo lwani ngabe ufuna ukuphakama ngabe ufuna ukwenza ini ngifuna ukucheck ukuthi uyamphakamisa umuntu lesimbona simthatha njengozero thina basemhlabeni wena njengodokotela uthi no mina ngizokubeka lapha yaphezulu ube 100%. Okokuqala phela lokho okokuqala nje dokotela ngeke umelaphe umuntu noma ngeke umsize umuntu ungamfakanga eziwashweni zokuthi akake aphakama athi ukuthi mayisethe bese esho-ke nithi hayi awuphinde ungingezele manje ufuna ukuya kwi-last floor uphinde futhi kwenzeke. Ngizwile kuthiwa kune-special futhi eGoli esegoli mangaphazami mhla ka-7 no-8 mhla ka-7 no-8 no-9 ngizobe ngilaphana ngilekelela udokotela umkhulu Ncushe. uGatsheni awusomadoda Ncushe laphana boye behlangana lokho komfuni webhuti ngizobe nginayo laphana endaweni yasegoli ngomhla ka-7 nangomhla ka-8 bese kuba umhla ka-9 kuSeptember futhi abantu abasondele lapha shuthi ibhomu egqolwayo nobehlanganisayo hayi shuthi ngihlanganisa ibhomu Dlamini angiyazi into egaywa laphana kuNcushe angiyazi kodwa ngomhla ka-7 uzosuka nezakho la eNewcastle naye uNcushe agaye zakhe le bese abantu bethola ispecial bazothola ispecial yebo sako konke mangithi nje sakho konke
Hayi phela ngiyangizwa. Manje nje ngisakho konke. Ngiqedile isiZulu asitoliwe abafowethu. Lesophetha dokotela. Yeah. Abantu abaningi noma izinyanga zikhona siyakwazi lokho. Baningi odokotela. Futhi kungamahlandla amaningi nami ngifice nihlangene ngodokotela. Kodwa umbukeli ola ekhaya uzoyibuza ukuthi yini wena njengoDlamini othi cha ngihluke ngayo. Ongathi kwatsho nababukeli mina le njengomngcobo yahlehla ngeke uyithole kwenye indawo ila ekhaya ila kwaDlamini ila osizweni ila eNewcastle. Hayi kwatsho ngihlukile futhi ecishe nje iKZN yonke. Dlamini Yonke nje ngihlukile bangaziyo bayithi ngihlukile mina kwatsho ngeke ngithi le ndoda le uzokhuluma naye. Kumele ukuthi ikhulume hayi ukuthi mangabe ngizokunikeza nithi hamba ke mawufika ekhaya ufike wenza ukuthi nokuthi izobe seyenza ukuthi kumele ukuthi ikwenze la uphume nayo uhamba ikwenzile ikwenze phambi kwami ngoba ngiyakwesaba ngempela lokuthi uthi unomuntu wokusilima kodwa umningi emzimbeni uyawumningi dokotela ya kuthi kunjalo kodwa nje uphuma nayo isikhulumile kwatsho bese kuba ufuna imisebenzi kwatsho ngiyakhumbula nje ukhuvethe lo lusiphazamisile lwaphazamisa kwaba kuningi kwaphinde kwavela nabelapha abaningi khona belapha phela bavele nge-COVID-19 kuthiwa sekunomelaphi thizeni kanti lento babukele ebunyanga nayo kwatshiwo ayibikho mhlawumpe ekutheni empondweni nayo yonke iba kuwe nje egazini yana uma ungakuthole nje abantu sebekhulile kunathi uyaqalekise nje ngolimi Jeje hayi mfana wami ngeke ngibone uyolungelwa yini engafakanga khubala kusho ukuthi lento ikuye egazini ngizama ukuthi ke nababukeli kwatsho kuyafuna ukuthi nabo bake bayibuke nje noma ngabe imuphi melaphi uqale nje umscreen na uthi ngempela kuzokwenzeka ngoba these days hey uthola khona to khona bakuthi awuyenzeka kodwa mawusuhamba Shuthi lento dokotela Mncobeshila uthi kumbukeli uzalwa nayo makufika isikhathi sokuthi kuthiwe thwaza mhlawumbe usuke nje usuyihlambulula kodwa nje lento uzalwa nayo iba kuwe egazini bese ngixwayise futhi ababukeli kwathi uyabuka nje la kwaDlamini ngibonga ke nabelaphi bezempilo abala eNewcastle engisondelene nabo ama-clinic nje usebenzisana kakhulu nabo kwaHealth kakhulu abana kwaHealth Department of Health ngisebenzisana nabo kakhulu uyazi ukuthi kunabelaphi abaningi uthothi badle amagobongo bethe bathwasa kanti umuntu uhaqwe yileli gciwane hawu phela yiko lokubona izanu yamina belaphi bengaka mawungakuthathe lo melaphi umgcinise nje amaphilisi ama-ARVs zobaleke idlozi ngiyakuhambe gone dokotela ubona ukuthi hayi kunzima so njengabelaphi kuyafuna futhi nokuthi sifundiseke ekutheni ungacabi umuntu noma umbona ukuthi yigazi nje likhwaphekile indlela thizini kusho ukuthi ngamanye amazwi uyakwazi ukubona isimo sokuthi lesi sidinga ukuthi ngathi ngaqala lapha emtholampilo before eze kuwena umfake kubala exactly ukuthi uqale lapha futhi muva nje abasahluphi bavele bawunje tip masinya kuphume kukhale akupheli even 5 minutes ubonakala ukuthi kingikuphi ukuthi kube sewungabuya kuze kimi hawu babaningi bajikisa bacela ukuzothwasa mawuthi uyambhela umuntu akakwazi ngisho ukuzamula uyabona ukuzamula nje lokho uthi dokotela na umkhuba mawuthi awuqale la ginqa la ngiyafinish umthombo awuseyabuya ngisho emzimbeni sibonga iqiniso lakho dokotela bancane odokotela abangachaza iqiniso njengaleli ngoba umuntu angathatha imali ekhohle ukuthi umuntu kumele asizakale babaningi vele bayithatha namhla azaza jabule ngingenelwe amathwasi mawuthi uyafika assessa lamathwasi ekuthiwa amathwasi hayi mayingaginqa nje amaphilisi eyodwa nje inyanga hawu lesibili
uyombona nje uyabuyela esimini. Dokotela umnqobo yahlekhe umnqobo uhlehlile uDlamini seNewcastle ayikhona bafowethu ugeqa amagula cha Dlamini bengazi ukuthi uyakwazi ukufundisa kangaka iningizimu Afrika sidla amaningi esakeni kodwa ke sesiphetha ngiyathanda ukuthi njengamanje sesizophetha kube khona umphako omunye onikeza umphakathi njengodokotela esimazi phathi khubalo futhi umuthi uyawenza ngiyajabula nokuthi uveze iqiniso lokuthi nomtholampilo uyasebenzisana nawo bancane odokotela abasebenzisana nemtholampilo ya kakhulu nje ngiyasebenzisana nayo into engifuna ukuxwayisa abantu these days kaningi kuphuma lento eyithwalo leyo ithwalo iyaphuma akekho umuntu ongayikhuluma dokotela laphandle nakithi thina belapha awukubheka umuntu mawuzomthwalisa ukuthi umthwalisa ngani ngathwalisa nje umuntu kanti umthwalisa ngemali yokugcina nayo le ayibolekile and njengoba uzomboleka mina uzomthathela leyo mali uthi uyamthwalisa u-expect ama-result masinyane kanti lento yokuthwala ifuna ukuthi siyifake ikufunde ikujwayele ihambahambe nawe yazi ubuwiki bakho yazi ukuthi wena unamalupholi kuphi ikwazi konke lokuma isebenza these days umuntu ufika impela umbona umlomo omhlophe uyayifuna lethi hey manje mina ngifuna ukuthi uyothwala ubona ukuthi umlomo omhlophe ulambe lokwangempela ngoba thatha ngxinxa imithi kanti nalento yokuqala umhlolo umuntu ibalekile uqala ucheck eqala yena dokotela connect ubuka ukuthi lento ozomnika yona izoconnecta yini naye ngoba phela mawuzothi hayi no angithi nje kwaJomo ungakubona nje la ekhaya nawe ubonini nalaphandle akukho ngisho iphepha kwezinye indawo uthi nawufika ukubethela 10,000 ukuqinisa 5,000 kanti wena ubethela ngelokhuze yodwa yini ikhandlela limalini ikhandlela leli mhlawumbe lu-R150 dokotela mangifika kuwe ngithi kwathi kumele siyobethela ekhaya kuthiwe no Dlamini kumele senze ikhandlela elilodwa elimhlophe kulo muntu kodwa la ibhodi lithi 10,000 hayi uyayibuka le ngithola kakhulu izolistoliwe umuntu wami umsebenzi ngifune u15 kodwa ngoba uwe zokunikeza u10 kanti uma ungena la esigodlweni kimi kuthiwe no ugwajogo izinto zakhe zivuleke sebenzisa ushukela malini ushukela afika omunye athi kuthiwe no kuzinto zakhe zisebenze kufuneka amafutha esilwane esithile ayibona iprice mayithi yaphambana kodwa mina ngibhale u15,000 so yiko ngingenama price iprice uyithola la esigodlweni uyithola la kimi futhi iphuma kimi masesihleli angithi abantu abefana usumhlolo umuntu usumuzwa ukuthi yini engimele uyisebenzise dokotela mhlawumbe kuthiwe nje kuye sebenzisa amanzi ompula dokotela amanzi ompula malini mina angeke ngiwabize kwa-price yakhona kufika omunye kuthiwa hayi nomgeze ngekhoki kufika omunye kuthiwa hayi no lo ufuna umgeze ngewhisky futhi iwhisky ethi intantalaze phezulu dokotela uyabona ama-price kungeke asefana ayasafana ngcono mhlawumbe ngiyangizwa kunjalo nje kunomuntu obuka le video eningizimu Afrika nakwamanye amazwe othi dokotela umngcobo uhlehlile umngcobo yahlehla ngiyayifuna lento uyazi sisakhuluma ukufuna lento yini le malungu bengenzela omunye umuntu lapha kwaJomo bengenzela omunye umuntu ayitholakali lempahla yebo uzoyithola la kimi kuphela le lana nje kimi kuphela thola sibekuphambeni malume ukuthi iyenzani yenhlanhla mangabe ngizothi ngiyakuthwalisa noma ngikwenzela izinto ezinhle yikho ifihla nje manje ngiyadideka ukuthi ihlale kanjani kafana ihlala ngapha uyabona nje la hayi kuhlala okunamandla la kuvula noma kanjani kuvula noma kanjani ihlabini dokotela umngcobo yahlehla mkhulu kunomuntu othi mina ngizwile ngespecialist umhla ka7 8 9 eGoli lapha nobenhlanga noncishe khona kunomuntu othi mina ngifuna ukufika la ekhaya ngifuna ukuza la ekhaya kunomuntu othi sengifisa ukuthola inombolo ngemshayele udokotela ngimthole utholakala kanjani uDlamini ngiyatholakala nje lapha ku073 219 3664 useyimi kuphela kwaJo inyanga enenombolo eyodwa wanje khwaba futhi ngine nombolo eyodwa ayihekheke yami namba ngisho ngenzani ngeke bayiheke
uyazi ngihluphe ngibehlaza mangizumelapha ethi hey sebengekhela inombolo kanjani kanti phela ngimngedwa nje ngisebenzisa yodwa ikuphatifiki yakho seyiheke kangaki inamba eyami ngeke phela uyozalwa uyoyiheka hayibo nazi ngikumayelele emathuneni phela ukhala kanjani nje ukhala hawu bakhekhela inamba Dabadela mina mawungathi uyayiheka mawusebhizi nokuyiheka ulimi nje vele lenza into nawe ungabe uyibona uhlale nje umathanda uphinde ubuze uzoxolisa ngicela uxolisa klasa ngikhe hayi nathi stropa dlaphatha ngeke na inombolo kwiskrini udokotela umncombe yahlehla ugeqoma kukhanya yajabula ke namhlanje nami unokothi ngaqala ukufika la ngiyaqala ukufika kodwa ngiyeza ukuthi hayi khonto khona la khona ikhubalo kunuka ikhubalo la sikhondleni kunuka ikhubalo njengoba soshela ukuthi ayihekho inamba lekhaya cha ngeke futhi beze bengazama no bangazama angisho bangazami kodwa ngeke baphumelele ibhansela okungaphumeleli kofuna mawuzohekha inamba yami utshele yo family ukuthi hey khona okwenza kungenzeka ubuye kungenzeka ungabuyi dokotela sathokoza kakhulu siyabonga kakhulu Ningizimu Afrika mina ngingunokwatsha osikhulu kakhundla xaxaleyo ngizona khona kwaDlamini ngingumzulu kavunga misuvala vala sekuvala ngamakhanda amadoda insiba temagwala kwala tathi ngagcoma ucobo ogcumfala kahla mswazi lomnyawo bethule sithi nominini nomikuphi okwethu sikunika okufunayo siyabonga mbukeli